kanjani bathi bona bayangazi ukuthi ngikhule kanjani abakenje ushayisha ngesandla ayisebona Jehova ushayisha umsedile lapho uphinde khona ukufighta ukuthola kanjani umsebenzi ngoba ufundile uyithenge kanjani le moto awuyithandane uhlala kanjani edolobheni uphume emakhaya COVID-19 ushaphe kanjani siyakwazi nabantwana bami Jehova ushayisha ngesandla ngithanda ikenu Jehova Listen to the message. Uthole kanjani umsebenzi wabafundile uyithenge kanjani le moto awuyithandane nofana nami hlala kanjani edolobheni phume emakhaya emanyeveni ushade kanjani siyakwazi nabantwana bami usithile ngoba angakenje Jehova ushayisha ngesandla ungithanda ikenu Jehova ushayisha ngesandla kunale verse lelisayini Jehova uyamangalisa phela wenzani Jehova uyayithatha intenge lutho ihlale lapha sisethi labo bana Jehova ushayisha ngesandla Jehova bazobuza wena kanjani ama-elections bazobuza wena kanjani 2024 bazobuza ufighter Colin ngoba ngathi ndewuhamba lento angathi ngiyele niwine kanjani bese ngiyamshiya bese ngiyilile bazobuza I'm not going to take much time. Thank you so much for the invite. Fighter, Mr. Collins Sedibe. Thank you so much for the invite. Kamalama Swisso S, all the way from the United States and the Republic of Mayotte. Thank you, Mr. Harris Zwane. Yabona baba. That's an amakosi. It's a level. Kana uyabona. It's when you kana mama kaloko. Someone can fight and it's in the mountain.
next year. Small seat now. Get inside. Sing again, on. Fighter, cry, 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 cry. When I know, come it's in my fighter. Lama city, let's go and call a jail. I see my moment, see my moment. Over when I still a told. It has a sunny moon. I'm a singer, I'm a big shaman. I'm a fighter, me. I see motion to it. I see motion to it. Second, I'm ready. Second,